Sanibonani guys, igama unqabile Ntothela Mazibela enimanga ngomhla ka-2 April. Hhayi-ke guys, uAzande benoLazarus baqhubekile nokuxabana bebanga-ke indaba yokubizana nge-gold digger. Shuthi-ke uAzande umbuzile ukuthi, awu Laz, ubiza kanjani umuntu wegazi lakho nge-gold digger? Usaphotha abantu ongabazali, abantu abangesiwona umndeni wakho. Wathi, no, point of correction. Yabona uqhawekazi benobavumile abantwana bami, and wena futhi ubize unkosikazi wami nge-gold digger kuqala. Yindaba konje kukuzwisa ubuhlungu ukubona enye indoda ifayithela iy'ngane engayizali ngokwegazi. Where else wena ubaba wakho okuzalayo ahlulekile ukukufayithela, wakulahla. Yabo lawo mazwi guys ewodwa, amane nje enza inhliziyo-ke ka-Azande yabila guys, boiling point. Umane wahluleka ukumphendula uLazarus, wabona kungcono ukuthi amshaye ngesibhakela straight ukukhombisa ukuthi uthukuthele kangakanani. Lapho uLazarus ubengalindele ukuthi le ngane ingasimshaye kangaka. Umane nje wamletha omunye u-right la kwijo yakhe, wathi qha. Lapho besefikile-ke uZoleka noNceba, wakhuza isimayemaye uZoleka. Kwasho ukuthi sekulate vele u-right wesibhakela sebekawudidelile, bawushaya lapha esiqhonyeni-ke sika-Lazarus. Uthi hayini guys, hayini. Eyi Lazarus uthemethe uthi nhla ku-Azande, nangu-Azande usefuna ukuphosa isibhakela sesibili. Hhayi wavika guys, wavika uLazarus wagoba sadlula emoyeni isibhakela. Hhayi wamane naye waletha u-left osheshayo. Yabo loya left guys ubengeke ubone uza. Umane nje wathi cha. Shaya ikhaleni likaZande lavuza igazi same time. Waqeda wathi out of my house, out of my house now, out. Hey waphuma ngesamagundane kanjalo-ke uAzande. Lapho-ke naye phela uLazarus bekumele ayiphiniselele. Bekuzobe ngathi uyigwala phambi kukaZoleka mebona enye indoda phela emshaya kanje, yena angabheki ngisho esisodwa. Hayi no. Uthe sihambile-ke uAzande-ke wagijima-ke uZoleka ne-ice pack-ke efuna phela ukuthoba isiqhomo-ke sika-Lazarus. And uLazarus ubesho-ke kuZoleka ukuthi I will take these punches many times more for you. Wabonga-ke lapho uZoleka wathi thank you so much my love for fighting for us. Wathi that's my responsibility as your husband. Guys, akupheli-ke lapha. NoNceba kuboneke kuyi-good idea ukuthi-ke uLazarus ahambe ayoxolisa ku-Azande for what he said. Kodwa-ke uthe nje uLazarus, no, I'm not putting my words back. Loya mfana loya, he feels entitled, and umuntu onesandla kulokho unina wakhe uNomfundiso. Uyena lo omane wayifaka inzondo lengane enhlizweni, wayitshela nokuthi yonke into le ekhaya eyayo, which is not true. Like kuzomele simiyeke lo mfana lo ukuthi simphathise kwe-glass. Sometimes i-glass nayo kumele siyidedele i-crack ukuze sibone ukuthi ngampela uyiyona le ndoda le ahlezi athi uyiyona. Guys, nangampela-ke i-crackile i-glass ngoba nangu phela u-Azande uqale kwi-punching bag wadubela kuyona. Washaya i-punching bag ngesibhakela. Hhayi wabona ukuthi no man, akayizwa le punching bag. Engathi le sibhakela singaya kumuntu, a human being, not i-punching bag. Umane wahamba-ke waya kwenye indlu, wathela i-whiskey lapha eglasini, wayithi shaqalazi, wayiqeda iglasi yokuqala. Waphinde wathela eyesibili, wayithi shaqalazi, wayiqeda. Hayi man, ubonile ukuthi no man, ngisho utshwala abukwazi ukuthatha le engale engaphakathi kuyena, cause bengathi i-recording idlala engqondweni yakhe yamazwi-ke kaLazarus emtshela ukuthi uyise owamzalayo umlahlile. So why vele enomona ukuthi uLazarus unakekela uqhawekazi benobavumile ebengabazali. So angayilinga i-comparison noqhawekazi nobavumile ngoba bona banakekelwa ubaba ongabazali, whereas yena unobaba oyinkosi guys, a whole chief, kodwa owalile ukumthatha ezindodana amamkele. Ayibona la mazwi ahlaba guys, ahlaba njengommese enhlizweni. Kuthe kusanjalo-ke uAzande wadubela eglasini le ayiphethe, wayishaya guys kumastebhisi, wayishaya iglasi yaqephuka yaba yimvithi. Kanti uNomfundiso uyangena ngomnyango, bedukile phela for a few days, kodwa uthe mengena wabona indodana yakhe ukuthi no man, he's going through the most.
nakho edubela eklasini eyilahla iqephuka ibe yimvithi. Umane washidedela ikhwama phansi, unomfundiso wagijima wayohaga ingane yakhe wathi, mntanami, mntanami, sendikhona mntanami, sendikhona. Lapho-ke ibisijuluka iy'manzi ingane, ijulukiswe yi-anger ye-entitlement. Ngoba guys, kuyisho ukuthi ungabothi into uma wazi ukuthi akusiyona yakho, awuyijulukelanga ebese uyayishaya isifuba uthi eyakho, cause guys, ungaphucwa noma inini. Ngcono khona uyishaye isifuba ngento yakho ethi wena, yeyi, ngoba into yomuntu umhluzi wempisi guys. Akupheli-ke lapho leko mabandla. UThumeka namanje-ke guys usamtshela uHlathi ukuthi lalela ndoda, musa ukurelaxa bo, nginikeza u-50% wami, hamba uthengisa le ndlu, ngiyayidinga ishare. Bheka lapha enkampanini ukuthi-ke iy'mali zakho yithini, ngiyawufuna u-50% wami. Mina sengikhulumile noThandeka banditshela uba kumele ndiwuthathe u-50% wami, kanti-ke noZoleka undincedisile ngommeli, uthe uzothumela udadewabo kaLazarus uNonceba ukuba angimele. So do this the easy way. If you want to do it the hard way, I also have a lawyer. Ndawudinga lo 50%. Uyamtshela uHlathi ukuthi hey, akukho muzi engiwudayisayo, umuzi wami lo. Futhi le nkampani ngayakho ungekho wena. Okay? Eyami le nkampani. So musu lokuthi ufuna izinto la kumina. Wathi hey, sheshisa ndoda. Kungekudala wena uzobe uletha amantombazane ehlenyuka la endlini. Ucathi mina ngenze njani? Ngibuka amantombazane lokhu wafaka wakhipha la. Uyindoda phela wena. Ngingakho ngithi buy me out. I need to get out of here before uqala amashenenigans wakho la. Nginika u-50% wami. Siyevana? Guys, yankulu indaba. No marriage under community of property. Uyasho ukuthi nami ngizokunika u-50% enginawo. Lapho uThumeka akanawo ngisho u-50% inkosi yami, kodwa-ke uthe nayo she's willing to give hers. Kodwa nje ayi, naye-ke uHlathi-ke akazami. Ngapha-ke undodakazi wabo uYanga ubhizi uthola i-comfort kwindoda nje enemoto guys, ilokhu ibhizi lapha yahle yenyuka imnikeza i-shoulder to cry on, njengoba nje kusanda ukushiswa iy'ngubo zikalikamva. Baze bahlala-ke ngemuva ebhuthini beduduzana bencomana. Kubonakala nje ukuthi these two love birds khona into ehambayo phakathi kwabo. Yayi-ke guys, uthe kusanjalo nangoHlathi driver-ke imoto ugibelise umfowabo uThulani, badiskasa yona le ndaba le yokuthi uThumeka ufuna u-50%. Uyasho ukuthi uthi ngiwunyephi mina, ngiwunyephi u-50%. Yazi lo mfazi undiqhela kakubi, akabange saligwinya lelo gama. Nayi indodakazi yakhe ibhizi yajola emgaqweni, akakholwanga. Umane wayimisa imoto same time, waphuma necapha wathi yeyi, wenza ntoni apha? Wagijimisa umfana wabaleka, wahlutha uYanga umfuka emotweni. Wathi ye wena mntwana, ubhizi la, ikona kusitadisha-ke lokhu, usitadisha emgaqweni, park nabafana, he? Wathi tata, musa undihlaza. Hlaza kuphi, he? Bhizi nabafana wena, he? Guys, ngalana-ke uma wethu sigcinile phela sibonile ukuthi izolo-ke uresign-ile with immediate effect ubhuti. Wathi manje useyoqala ikhasi elisha laphaya eZondo Technologies guys. Bambizile-ke Khosela Tech, wabona ukuthi oh no, this is not a good meeting, but anyway he went there and found ukuthi impela kunabantu abawu-3, Zoleka, Lazarus kanye no-Onga. Wathi guys, I am sure this is not a good one. Wathi no, hayi sithi nje asikubize sicela ukuthi please reconsider, we need you lana. Yazi kunama-deals amaningi kanjani kumele-ke siwa-tacklishe and we need your expertise and all. Hayi waxolisa-ke washo ukuthi guys, I'm so sorry but sengisithathile isigqibo sami, I am leaving Khosela Tech. Eyi uLazarus wathi not so fast. Khumbula phela wena ukuthi usayine i-contract and i-contract yakho ithi you need to give us a notice of 1 month before you decide to go, and also you need to work for us for 6 months. What guys, don't do this. This is not how you should do it. No. It's not us. It's the contract that you signed. We can give it to you if ucabanga ukuthi mhlambe siqamba amanga. Kwabonakala ke guys ukuthi yo
ubhuti akazusheshe ehambe eCosalatech, kunezinto ekusamele ayizenze khona. Efeza iy'thembiso phela azithembisa mhla esayina i-contract, kusamnandi kusakuhle kusanjeya ya. Kanti-ke uZondo ngala naye ubhizi-ke uyaphitsha manje impela. Hhayi, uyimisele ubhuti and uyasho ukuthi nononjika ungakuthina, kanti akazi ukuthi usheshe-ke wabaleka amachwane inkuku ingakachamsel. Engathi umawethu akakazusebenza eZondo Technologies okwamanje, kusamele aqedelele ngale aphuma ngakhona eCosalatech before he set foot laphaya kwiZondo Technologies. Guys, kumele siqaphele ama-contracts esiwasayinayo. Uyazi vele uma uthola umsebenzi omusha usuke usajaha ukuthi oh my God, I got a job, usayine esinye isikhathi wayifunda nokuyifunda. Nakho-ke manje-ke uma wethu usebambekile ngokusayina nje engafundanga, sekhohliwe ukuthi ubhuti wazibophezela before and manje sekumele athi uyabaleka-ke. Sekukhona izinto ezimbambayo, akubalekeki guys, because kuzomele aqedelele iy'thembiso kuqala. Guys, aphela lapho amazwela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.